Lapha nginiphathela amagoli aseqopheleni eliphezulu halakasha uCavani lo nangu-CR7 bicycle kick lisenethini. Nansi enye halakasha Richardson. Halakasha Ibrahimovic. Gerard Bale lisenethini. Shaqiri halakasha. Haaland. Yes. Nansi inkosi lisenethini bicycle kick. Suarez liphakathi lisenethini. Lesi sithende siyiwuku kanje yahalakasha ngeke uze umsolo ukhipha lapha lisenethini uGiroud. Van Persie lakhala. James Rodriguez